into apha imosheke khona bese ndiphangela. So I was working in night shift, ngisebenza ebusuku ngoko ne. So kuyenzeka ukuthi pha isipanini sami ke umsebenzi uphele pha ngo 11:12. So ke ngiyazazi ba nomuntu ke mina endlini. Nabo maniphindele endlini nguye isithandwa sami, sihlala sobabili. So ndazama ukumfonela. Ayifona ngena voicemail. Naye yazazi into ze load shedding emalokishini nasemijondolo yabo. Andahamba endlini. Xa ndifike endlini kwangalokhwanga, i-TV yayisadlala sitting room. So ndacinga bafana ba ayifama okanye uzumekile okanye usekamereni, but ngelixesha but zange ndixele into ukuthi kanjani kanjani. Kanti ndizigibisela phezulu kwebhomu enjani. Ngamfumana abafo enqunu eze. Mengabe umthole ekamereni. Okay. Yazi nabani? Nomjita wami, my best friend. Yawuthi endasendi ukuve xa kuthiwa abafoni zobafumana phambili ezinto zithi my brother from another mother wanguye umjita wesefane negazi lami. Ayikho into yami engayazi. Ayikho into yakhe engayazi ngoba nomama wakakho emazi enqunu. Nawe uyazibonela ke wesemazi enqunu endazi ukuthi ndiphuma nini nizobe ndiphi nini. Luckily ke ndasendungisela ukuthi ngimthathe ke amadlozi ami andivezele ukuthi hayi ighost lo ufuna ukuyiletha endlini. So ke ngoku after that sehlukana ke bafo ndilimele ndinjalo and emveni kwalo relationship leyo sandiphinde ngithe umuntu esifazane ndaba abusive abantwini besifazane ngohlobo olubi kakhulu. Ngalindilanga ukuthi yena ngaphinda abuye kimi. Sandive ndavukela nje yenye nje inhlungu nje. Ya ne. Ngiyasiza. Ngizokhuluma kanjani? Ngoba ujahe kona ukukhuluma kanjalo. Ba asili laba. Hayi musu kubhedela uyabheda. Ba asili. Angithi uyazi ba futhi la asili solo ngezi. Kodwa ngiya-understand ukuthi indaba unolaka. Asikho ke lapho silungisa nje indaba yakho. Silungisa indaba yakho. Mama ubuthi. Wemfowethu yona indlela okhuluma la indlela okhuluma ngayo. Usifebe. Yes. Usifebele mina. Usifebe. Kwaba iphutha lenzeka ngalo. Iphutha nani lelo? Uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba? Asimlinde. Chaza, simlinde chaza. Uzotshela bonke abantu wangifebela. Ehlisa umoya, Selokasa labo banomama kaze ngizwe lento empilweni yami. Lento athi uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga. So abantwana njengamanje okwenzakalani ke ngabo? Abantwana njengamanje ngenkathi esangilahlileke ngine stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine stress ngayo ngangibona ioption eyingcono ngaleso sikhathi kwakukufa. Kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi. Awudli ekhaya. Ngoba into oyifuna uyayithola. Ngihlalela ukudla. Uhlalela ukudla. Ngihlalela ukudla. Ngoba kushuthi kumele ngilo ngidlele nokudla. Ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni. Ngoba phela awufiki wena awubuyi wena. Kushuthi khona la uthola khona ngini. Inkinga yakho kulamba embedeni nemali. Ngiyala akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocethe ngiphumela ngaphandle ngini. Ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi. Ungayenzima ungayenza kanjani le nto ukuthi uzophumele ngaphandle? Khona niyakazulu. Eastern Cape kini ukhona umuntu oneyinwele. Yes baningi even ubaba mnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo. uNkulunkulu create ngendlela ehlukile. Yabona ke SP iyangithusa ke leyo ke manje. Iyangithusa yonke le ndlela ochaza ngayo manje. Iyangithusa nje ngoba lento ilula. Siyikhulumile lento yangenza ngendlela ade ngikhuluma ngawo mina. Ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika le khasi ocela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngilungisa. Uyazi ngeke ize ngilwe nawe mina. Uyazi ngithanda kanjani sento sami. Uyazi mafa kwami ngithanda. Uyazi. Phambi kwengane uyangikhulukeza nje phambi kwengane ungijijela ngepipi nje ngenze njani mina? Ngenze njani? Kumnandi yini? Kumnandi? Kanti kubhlungu yini vele? Ne baba. Ngithi mina ngikhathele bengitshela ukuthi uzohamba ukuyeke leyo nto. Ukujabula embedeni. Hayi you understand? Shuthi ke sesingaqhubeka mhlambe kodwa sibe abangani ngoba siyazi ukuthi uma umntwana wami Abangani. Yebo. Kade uyindoda yami sesiyabangani. Ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi singazondani. Siqhubeke ukuze sikhulise kahle phela ingane yethu ngoba wena kodwa inzondo sewicreateile already. Okay, so uzawuthini because ndizawugula egqibeleni. So manje ngeke ngoka nikwazi noma ndimunca khona nizawukwazi uyimunca pha. kulo 4 years awukaze ucule la kuBhuli. Ndicula njani? Ndicula njani sisebenza icondom? Ukuthi umuntu wesifazane bazizelake ngizothini ke ngoba isikhathi esiningi bayizela. Nayo udade wabo. Uze wafika kumina
engenzela izinto engingayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi Sithi uqala ukujima i-performance yakhe emgwedeni isa-right kodwa into engicomplaina ngayo ugwayi wakho baba ngathi uyancipha futhi kakhulu. So iyona-ke into ebanga ukuthi ngize ngibhalele ishow ukuthi mhlampe is idea yokujima. Ingekho nje indaba esingayikhuluma. Uthi mangabe uthenga izinto ezimnandi uthi mina ngingazidli funa ngiyibuke izinto efrijini. Lalela-ke ngikutshele uyabona umyeni wakho uyabona umyeni wakho wayengithengela ukudla wayengithengela. Manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze kwakufanele angithi wena lalela wena wawungiwashisa amaphenti akho wena usesikhathini lethiwaye ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshele ngoba utshethi uhlakaniphile. Ayi ngane leyo ngiphumile bathi leyo ngane ngiphumile naye lo kumele ekhanda eqinile ngoba akhuluma kahle efonini ngichazela yonke into ekhanda eqinile na ningaloko ningibonela la ningibuza indaba le yaleyo nto leyo ningaloko ningibonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngihlala naye ngondla ingane engitshela ukuthi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu wakweba mhlawumbe le ngane yangakhuluma ngabe namanje uphinde futhi umhlalise umama. Ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlalisa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Ngocabanga nje nceke yami zonke iy'nceku Niyabhebhana naye niyabhebhana kahle mfowethu kahle ngeke hlala phansi Nyambozi. uhambe waqala kuyena noma kunjani. Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambozi. njani. Mina lona ngazama ukumsiza incane into yakhe ingaka ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona la maphilisi angenza ukuthi ngiphi. Ngoba uSontoba akafuni ukulungisa amaphutha. Okay, asimnikeze ithuba lokuthi achaze ukuthi why yezela kwisho yini la ibone ngathi wrong nafuna niyilungise. Into engishoyo lo masenza naye sex iba good uyazi naye abe right ekugcineni kwenzani uyahamba uyohlala kubo ngoba esazi ukuthi usengibulela imizwa mina i-right kodwa nje uthi angishaya mfethu. Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. I-right uthi angishaya mfethu. Ngiyazi bakuthi Sisigore makhulu ngishaya. Uzobona nasifebe. Uzobona nasifebe. Sifebe wena. Sifebe wena uqamba manga. hlala phansi. Uzobona nasifebe. Tshela wena uqamba manga. Shaya phela Uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba le. Musa ukuthi ngiyakubhedela. Ufuna ngithathe lezi ngane zakhe zamavesandleni ngiyoyilethe ekhaya igcekeni. Ini? Ngiyolethe ekhaya ingane engingazazi ukuthi ezakephi. Ubiza ingane zami ngamavesandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamavesandlebe. Madlame yabo ingakho bengafuni ivese. Mingabe uthi uyangithanda kumele ngabe ukuthi ngithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini. Ingakho bengafuni uyiveza lento. Ngikuthande nento yakho kanjani? Izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela khona le channel esibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi Umjolo Show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo-Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama-highlights ukuthi yini ongayilindela ngo-Thursday ekseni ngo-9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama-highlights avela nini kanjalo-ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini-ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho
lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi, uDlala Matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa. Namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala, usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi ke indlu le khaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.